angazi ukuthi bangaki phakathi kwethu abantu abazi inhlaba isihlahla lesi sihlahla lesi siyasikwe bese siba nento eluketsheze ngamanzi. Inhlaba iyababa kakhulu ngendlela exakile, ngeke uyidle nje iyodwa, kodwa iyaphilisa. Ivama ukusetshenziswa nje intweni eziningi eziphilisayo, kodwa yona inhlaba iyababa kakhulu. Kodwa lapha uShembe uthi inhlaba umuthi wasendla awuthathi lutho ngokubaba kunezwi lakho lesimakade ezinhlizweni zabantu. Ngama emazi uShembe uthi kukhona abantu bekuthole kungcono ukuba bedle inhlaba ebabayo kunokuthi bekholwe. Kunabantu inhliziyo zabo ezilukhuni ngangokuthi babebone kungcono ukuthi badle inhlaba kunokuba bemukele izwi lakho simakade. Kukhona abantu abangeke bekholwe noma ngabe sekuthiwani. Bakhona abantu abathi noma sebefile noma sebesezulwini bekwenqaba ukukholwa. Bakhona abantu abanjalo abangakufuni ukukholwa noma sebefile, abangamfunji uNkulunkulu, abakhetha ukuthi bephile impilo yasesihogweni. Kodwa ke lapha asikho lapho, ngoba ngikholwa ukuthi bonke abantu abeze lapha beze ngoba bethanda ukukholwa. Angazi ke makukhona abangakuthanda ukukholwa kodwa bezile lapha, kodwa ngithatha ukuthi bonke abantu abeze lapha abantu abathanda ukukholwa. Lo muntu wasezulwini esivama ukuba sihlale naye, uvama njalo ukuba asifundise ukuthi ukukholwa kwabantu behlupheka akusho lutho. Into ebalekile ukuthi abantu kuphume ukuhlupheka kubo ukuze sibonakale ukuthi uNkulunkulu phakathi kwethu, ukuthi kubonakale ukuthi abantu kuyasuka ukuhlupheka kubo. Abantu abagulayo kufanele bephile. Abantu abanganawo umsebenzi bewuthole umsebenzi. Abantu abahlupheka noma ngakuphi ukuhlupheka, lokho kuhlupheka kuphele kubo. Inhloso kaShembe uma efika lapha emhlabeni wafike wenza izinto ezimbili. Into yokuqala uShembe owayenza ukuthi eshumayeze abantu, ebatshele abantu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini. Kwase kuthi into esibili uShembe waphilisa abantu. Kuyezwakala lokho. Zimbili izinto uShembe owazenza ukuthi eshumayeza abantu, ebafundisa abantu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini, ebese ephilisa abantu. Nathi ke masilapha ngoba sithunywe uShembe, kufanele senze lezo zinto zombili. Kufanele sifundise abantu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini, bese abantu sibacelela uShembe ukuthi bephile, ngoba kasikwazi thina ukuphilisa abantu. Kade kukhulunywa kakhulu, umkhokheli usekhulume kakhulu ngendaba yomsamo. Ekhuluma ngendaba yomsamo ukuthi abantu abangayi emsamweni. Umkhokheli beshumayela, mina angishumayeli
ngizama ukuba ngichaze kabanzi lento ekade ichazwa noma umkhokheli eyishumayela ngayo, ngoba angifuni ukuthi uma seniphuma lapha, uma senibuzwa ngabantu, ningakwazi ukuthi niphendule lento esikhuluma ngayo. Ngakho ke umuntu nomuntu kufanele eyizwe kahle, okwenza ukuthi uma ngabe phuma ekwazi ukuyichazela abanye abantu. Into yokuqala le ebalekile. Ngakho ke akugcina ukuthi nje kufanele sishumayele, kodwa kufanele futhi abantu sibafake esikoleni. Asikho ke esinye isikhathi esingasithola ukuba sibe nesikole ngaphandle ukuthi sibe la ethempelini. Okokuqala kufanele siqonde ukuthi ubuNazaretha inkolo. Njengoba ubuNazaretha kuyinkolo, ubuNazaretha lobu akugcini nje la kwaZulu, kufanele kugcine umhlaba kube emhlabeni wonke, kube seAfrika yonke, kube semhlabeni wonke. Uma kusemhlabeni wonke kufanele ukwazi ukuthi into oyichazela umZulu, ukwazi ukuyichazela umXhosa, ukwazi ukuyichazela uMpedi, ukwazi ukuyichaza eMozambique, ukwazi ukuyichaza eNigeria, ukwazi ukuyichaza eLibya, ukwazi ukuyichaza eAmerica, ukwazi ukuyichaza eEngland, ukwazi ukuyichaza wonke umhlaba, uchaze into eyodwa. Niyakuzwa lokho? Abantu abakhethiwe ushembe ukuthi beshumayele befundisa abantu lendlela engikhuluma ngayo ileli thempeli. Leli thempeli liwumthombo nje wobuNazaretha obuzohamba umhlaba wonke kufundisa abantu, hayi kuphela abakuleli thempeli, kodwa umhlaba wonke abantu bazofundiswa ngobuNazaretha, umhlaba wonke abantu befundiswe ngoshembe. And bonke labo bantu kufanele kuqale la ukuthi ubuNazaretha uma kuphuma kuyiwa ngaphandle kufanele kuba kufundiswe kanjani. Lowo msebenzi lowo unikezwe thina. Niyakuzwa lokho? So ikhona ke kubalekile ukuthi singagcini nje ngokushumayela, kodwa singene esikoleni sigxile nephuzu esilibekayo, abantu abakuleli thempeli belizwe ukuthi sithini uma sikhuluma ngalokho. Njengamanje ngikhuluma ngesihloko okade umkhokheli ekhuluma ngaso, engifisa ukuthi abantu basizwe kahle. Uma kukhona abafundile bekwazi ukuthi bebhale ngalesi sihloko sicace kahle. Isihloko esikhuluma ngaso esithi umuntu okholiwe engazihlanganisi nomsamo. Niyakuzwa lokho? Umuntu okholiwe akazihlanganisi nomsamo uma ngabe ebika usizi lwakhe. Umbuzo ke uthi yini umsamo? Yini umsamo? Ilonto kuqala kufanele ukuthi niyazi, uma sikhuluma ngomsamo sikhuluma ngani kwi-context yakuleli bandla. Umsamo usho okokuqala ukuzihlanganisa nemimoya yabantu abangasekho emhlabeni. Niyakuzwa lokho? Umsamo usho imimoya yabantu abangasekho emhlabeni, noma leyo mimoya umoya kababa wakho, noma umoya kamama wakho,
noma umoya kayihlomkhulu noma umoya kagogo wakho, umoya nje womuntu ongasekho emhlabeni obizwa kuthiwa amadlozi, uma uzihlanganisa nawo kuthiwa umsamo. Ngani? Ngoba lo moya lona uyawuthi mawukhuluma nawo uhambe uyokhuluma ngenhla emsamo. Emsamo indawo engenhla esekhoneni lendlu ngenhla. So kuthiwa umsamo lowo. Uma kuthiwa ke ukhuluma nomsamo kusho ukuthi uyawukhuluma lapha uyokhuluma nomoya womuntu ongasekho emhlabeni kodwa owumndeni wakho. Lowo muntu ke ongasekho emhlabeni ewumoya kodwa ewumndeni wakho ubizwa kuthiwa yidlozi lakho. Kuyezwa lokho? Imfundiso ke lapha ithi ungathi mangabe uhluphekile noma ngabe uhlushwe yini ufune ukuqeda ukuhlupheka kwakho ngokuthi uyokhala noma uyocela emoyeni womuntu ongasekho. Umsamo ke lo. Uma sikhuluma ngomsamo isikhuluma ngaleyo nto. Umuntu uzihlanganisa kanjani nomoya womuntu ongasekho? Zimbili izindlela zokuzihlanganisa nomoya womuntu ongasekho. Eyokuqala ukuthi uye kumuntu onedlozi uyobuza kuye ukuthi inkinga yakho yini. Uma uya kumuntu onedlozi noma lowo muntu lowo uyabhula noma uyahlola, uma nje uya kumuntu ozofike evuse umoya womuntu ongasekho ebese ekuxazululela inkinga yakho ngokusho kwakhe, lowo muntu lowo osuke uya kuye usuke usuzihlanganisa nomsamo. Kuyezwakala lokho? Okwesibili ukuzihlanganisa nomsamo ukuthi wena ungazange waya kumuntu kodwa uye endlini njengalezi izindlu kuthiwa izindlu zabadala, ufike uguqe khona ushise impepho ukhulume nabantu noma nobantu abangasekho ubika inkinga yakho. Ukwenze njalo ukuba ukukhuluma enomsamo. So ukukhuluma nomsamo kuhlukene kabili. Okokuqala ukuthi uye kumuntu onedlozi ebese ezokuchazela inkinga yakho. Okwesibili ukuthi wena uziyele wena ungabuyanga kumuntu onedlozi uyoguqa kulaphana emsamo ushise impepho ukhulume nemimoya yabantu abangasekho. Uma wenze njalo uzihlanganisa nomsamo. Kuyezwakala ukuthi umsamo uhlukene kanjani. Ithi ke imfundiso yobuNazaretha, uma ngabe usukhethele inkonzo ungaziqedi izinkinga zakho, ungazixazululi izinkinga zakho, either ngokuthi uye kumuntu ozokhuluma ngomsamo noma wena ngokwakho uye emsamweni. Kuyezwakala lokho? Umbuzo wesithathu uthi kungani ukuthi kungafanele ukuthi ngikwenze lokho? Kungani ukuthi kungafanele ukuba ngikwenze lokho? Isizathu esenza ukuthi ungakwenzi lokho
zimbili izizathu ezizenza ukuthi ungakwenzi lokho zimbili. Isizathu sokuqala isizathu sokukholwa. Isizathu sesibili isizathu senkinga ebonakalayo, lento esibiza ukuthiwa i-practical problem. Kukhona isizathu esidalwa inkolo, bese kuba khona isizathu esidalwa inkinga yokwenza njalo ngaphandle kokukholwa esithi i-practical problem yakho. Inkinga yokuqala lena yokukholwa eyokuthi ngomthetho wokukholwa kukaNkulunkulu ogama lakhe linguJehova akuvumelekile ukuthi umuntu inkinga yakhe eyibike emadlozini ngaphandle kokuthi eyibike kuNkulunkulu kuphela. Ngiyaphinda futhi, isizathu sokuqala esenza ukuthi ungafanele ukwenze lokho ukuthi ngomthetho wokukholwa kukaNkulunkulu ogama lakhe linguJehova akuvumelekile ukuthi umuntu inkinga yakhe uma esekhethe uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova ebese kuba khona enye futhi into ewumoya noma engasiwona umoya okufanele ukuthi inkinga yakhe eyibike kuye ngaphandle kwaNkulunkulu, umoya ovumelekile ukuthi umuntu okholiwe ekhulume nawo ephathwe yiwo umoya kaNkulunkulu kuphela obizwa kuthiwa umoya oyingcwele. Abantu bakwaJuda babe uthola yonke imiyalezo bewuthola ngoMose. AmaKristu wonke imiyalezo ayithola through uJesu. Thina amaNazaretha lowo moya usebenza kithi ngoshembe kuphela. Kezwakala lokho. Ngamanye amazwi ngokukholwa noma yipi inkinga yakho uma unayo uyibika kumoya oyingcwele. Lo moya oyingcwele oziveza kithi njengomoya kaShembe, umoya kaShembe. Yonke into umsamo wethu umoya oyingcwele. Lo moya oyingcwele wethu obizwa kuthiwa uShembe. Umbuzo wesine, kubhalwe phi ukuthi umuntu oyikholwa akufanele ukuthi ezihlanganise nemimoya yabantu abafile na? Kuningi kodwa ngizonikeza incwadi ezintathu kuphela okufanele ukuthi umuntu nomuntu oyinazaretha ezazi. Eyokuqala uLevi 19 verse 31, ningaphendukeli kwabanamadlozi nabathakathi, ningabafuni ukuthi ningcoliswe yibo, nginguJehova. Lowo umthetho wokukholwa osenqabela ukuba sihlangane namadlozi noma ngayiphi indlela. Kezwakala lokho. Incwadi kaDuteronomy 18 verse 9 to 12. Nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Mangafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli noma ohlola imhlola, noma abantu abahlolayo, noma owenza imilingo, noma abantu abenza imilingo, noma umlumbi, noma abantu abenza ukulumba, noma owenza iziphonso, noma abantu abenza ukuphosa. Niyakwazi ukuphosa?
akuvumelekile ukuthi uphose wakhe umuthi wokuphosa umuntu. Qhubeka. noma wenza isiphonzo Yes. noma obhula emadlozini Noma obhula emadlozini. Niyakuzwa lokho? Qhubeka. noma umthakathi Noma othakathayo. noma umlozikazana Noma abe kumlozikazi wesifazane. ngokuba ilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova Ngoba umuntu owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Niyakuzwa lokho? Funda incwadi yeziKroniki zokuqala chapter 10 from verse 13 to 14. Ngithenza unikeza incwadi ezintathu nje. wafa kanjalo kuSawuli ngesiphambeko sakhe Wafa kanjalo uPaul ngesiphambeko sakhe aphambuka ngaso kuJehova owaphambuka ngaso kuJehova. ngenxa yezwi likaJehova angaligcinanga Yes. nangokuba kade eyile ukubhula konedlozi Ngoba waya kobhula konedlozi ukuba abuze kuye ukuba abuze kuye engabuzanga kuJehova engabuzanga kuJehova. ngalokho ke wambulala Ngalokho uJehova wambulala. wabuyisela umbuso kuDavid Wabuyisela umbuso kuDavid. Amen. Lama verse amathathu noma ungaya eEngland noma ungaya eAmerica noma ungaya eBrazil noma ungaya eKenani noma ungaya eAustralia noma ungaya eNigeria noma ungaya noma ungaya kuphi uma ufunda kulamazwi amathathu uphethe iBhayibheli ufunda kulamazwi amathathu akekho umuntu ongeke kuzwe ukuthi uthini. Niyakuzwa lokho? Ngithi ke okokuqala isizathu sokuthi singayi emadlozini ayisizathu sokukholwa. Uma ebuza umuntu ukuthi lokhu kukholwa kweBhayibheli kuhlangene ngani nobuNazaretha ngoba ubuNazaretha inkolo yomdabu ngoba basho njalo abantu bomfundisa incwadi yeSabatha iverse 3 no 4 ifunde. mesabeni uJehova izukulwana ngezizukulwana nigcina imithetho yakhe anilobela yona uJehova nceku yakhe uMose ukuze udumise ngempela uThixo emkhosi ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela emthandazweni akasoza nehlisela izibusiso maningayilayela imithetho yakhe nigcina. Amen. Niyakuzwa lokho? Niyeza ukuthi lemthetho kaMose ihlangana kanjani nathi? Niyakuzwa ukuthi lemthetho kaMose ihlangana kanjani nathi njengamaNazaretha? Sihlanganiswa ileli yavesi namanye amaningi abhalwe uShembe. Ngithena okokuqala isizathu sokuthi singayihlanganisi Nomsamu isizathu sokukholwa. Isizathu sesibili esenza ukuthi singazihlanganisi Nomsamu zinkinga ezibonakalayo, practical problems. Imaphi lama practical problems esinawo uma ngabe sizihlanganisa Nomsamu ke sikubeke eceleni ukukholwa? Uthi lo muntu wasezulwini ayikho into eyinkinga njengomuntu ofuna ukuxazulula inkinga zakhe ngomsamo, ngoba uma umuntu eya emsamo uhamba enenkinga eyodwa ebuye enenkinga eziyishumi. That's a practical problem. Umuntu ofuna ukuxazulula inkinga zakhe ngomsamo uhamba eyemsamo enenkinga eyodwa ebuye emsamo enenkinga eziyishumi.
ukhona umuntu owake waya kumuntu obonayo enenkinga eyodwa wangabuya enenkinga ezishumi. Ngisho ngafika ngithi ngiphethwe isisu. Mase ufika umuntu obonayo uthi kuhlungula, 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 awuzavuma, angithi kuhlungu lapha, angithi kuhlungu lapha, angithi kuhlungu lapha. Uyokubala wena kodwa ufike nokuthi nje kuhlungisiso, kodwa mase efika yena uyokhomba lapha ekhombe lapha uyothi ugcina ungazi ukuthi kuhlungu ubusulokhu uthi nje yebo, yebo kunjalo, noma ungasenjalo ukuthi yebo. Ukhona umuntu owake waya kumuntu eyobika usizi lwakhe wangafike walu-eda. There's a practical problem. Uthi ke lo muntu wasezulwini ayikho into eyinkinga njengomuntu ofuna ukuba exazulule inkinga zakhe emsamo, ngoba uya emsamo enenkinga eyodwa ebuye enenkinga ezishumi. Zenziwa yini lezi inkinga kuba sibe ishumi? Zenziwa yini lezi inkinga ukuba zibe ishumi? Okokuqala, zisuke idalwa ukubheda kwalomuntu obonayo. Inkinga nje yokuqala nje ukuthi lo muntu obonayo kwesinye isikhathi ukhuluma umbhedo. Kwesinye isikhathi noma engakhuluma umbhedo, uma ngabe uya kumuntu obonayo uyofuna ukuxazulula inkinga yakho, uma uthi ngifuna ukuhlaba imbuzi ngigeze umfowenu, kuqhamuka omunye umfowenu ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka ubaba wakho ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka umama wakho wafa ungakazalwa ngokuzalwa ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka uyihlo omkhulu ongazange wamazi ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka usibanibani ethi nami ngiyakufuna lokho. Beqhamuke bonke bethi bakufuna ngoba wena usushilo ukuthi uyakwazi ukuqeda. Kodwa wena ubuthi uzofuna ukuthi wenze lento ngoba ufuna ukuthi kube khona into oyitholayo. Ngenkathi uthi ufuna ukwenza lento ngoba kukhona into oyitholayo, laba abantu bazoqhamuka bonke bethi benze lento. Kodwa uma usubenzile lento ayikho futhi into abanayo esandleni abazokunika yona ngoba bafa vele bengenalutho. Okokuqala bazofuna bonke ukuthi ubenzele lento, noma usubenzele abanayo into abazokunikeza yona ngoba vele bafa benganasibusiso benganalutho. Nangu nje umkhizi uthi wayethethe sesontweni iqhamuka indoda ethi hamba phela uyongifunela insango, mina uyazi ukuthi ngibhema ngawe. Ephume esontweni ehambe eyoyifuna insanga ebheme, kodwa esebhemile umphumela walokho kufa ingane. Yayikwazi le ndoda ukuthi hamba uyongifunela insango ngibheme, eyifuna insango ebheme, kodwa emva kuba sebhemile kufa ingane, kuphela imali, kwenzeke yonke into. Ngoba uma esebhemile ayikho enye into ozomnika yona. Uma kufika isidakwa kuwe sithi sicela utshwala, noma ususiphuzisile utshwala, ayikho enye into ezokunika. Wakwanikezwa imali isidakwa ngokuthi sicela utshwala kuwe. Manje naka abantu bavele bebe so proud, hayi kufika ubaba wathi angimenzele utshwala. Lo muntu othi menzele utshwala ukuthi wayekuvele ekuthanda utshwala esaphila, kodwa njengoba wayekuthanda utshwala esaphila yino wayenayo. Ngoba phela uma ngabe wayethanda utshwala kufanele ukuthi ekunikeze utshwala ngoba yona into nayo. Umuntu othanda utshwala kufanele kuba ekunikeza utshwala.
Umuntu othanda imali ukufanele kunikeza imali. Umuntu othanda ukuthakatha uzokunikeza ukuthakatha. Umuntu othanda ubunyanga uyokunikeza ubunyanga. Umuntu othanda ukukholwa uyokunikeza ukuthi hamba uyokholwa kwaShembe ngoba wayekuthanda ukukholwa esaphila. Nawe mayesebuya kuwe uyothi hamba uyokholwa. Ngabe lo muntu lo wayibhema insango hamba uyokhiya insango ungibhemele. Abantu bayizwa le nto. Umuntu uma esefile uyayethi hamba umenzele into owayithanda ukuyenza esaphila. Kodwa iquestion ukuthi lento lena wayithanda ukuyenza usaphila uma esekunikeza yona utholani ngayo. Nginikeza iexample kaMkhize. Na uMkhize beshumayela ngesonto lezulu. Uthi uMkhize kwakwala ngisho sesesontweni eyibone le ndoda isibhema ngaphandle imkhiphe esontweni. Ethi akufuna insango ngoba ibhema ngaye. Niyalibona lelo gama ibhema ngaye. Kusho ukuthi lensizwa lena uyabona nganoma bakhona labantu abake bafunda le Phakameni. Le ntombazana yathi mayisize hamba emhlabeni yathi mina bengihleli nje phakathi kwamakhosazana angaze ngikholwe. Mina bengidayisa umzimba imali bengiyenza ngokudayisa umzimba inkosazana. Ithi ke le ntombazana mayisibuya isingena kwenye intombazana. Ithi angisakwazi ukuzenza lezi zinto. Ngizokwazi ukuzenza lezi zinto ngawe. Ngamanye amazwi kufanele ingene kwenye intombazana, le ntombazana nayo idayisa imizimba ukuze le esomoyeni ikwazi ukuqhubeka nalento ibiyenza isemhlabeni. Nanso ke into abantu abasemhlabeni abangayazi ngemimoya yabantu abafile. Nanso ke inkinga yabantu basemhlabeni abangayazi ngemimoya yabantu abafile ukuthi umuntu ofile uqhubeka nokwenza into obeyenza kodwa leyo nto obeyenza uyenza ngawe. Uma umuntu efethanda ukukholwa kodwa noma bengakakholwa uyayithi mayebuya bese efuna wena ukholwe ekholwe ngawe. Uma umuntu efethakatha uyabuya ezongena kuwe ethakathe ngawe. Uma umuntu efentshontsha uyabuya eze kuwe ezontshontsha ngawe. Uma umuntu ephuza utshwala uyabuya ezophuza ngawe. Ngakho ke wena uma uzi expose emimoyeni yabantu abafile uzobhekana naleyo nkinga. Ngoba phakathi kwalaba abantu othi ngabakini owena osuyisondeza eduze kwabo awuyisondezi kubantu abangcwele uyisondeza nje kubantu kulabo abantu ukuthi bayisibongo sakini kodwa usukhohliwe ukuthi laba abantu beyisibongo sakini njena babephila impiloni besemhlabeni uma usubaletha ekhaya lakho bazofike benzeni ngoba uthi wena ukanye nabo ngamanye amazwi into abayicelayo kuwe bazoyithola umuntu lo ofile uma ecela insango kuwe kufanele eyithole ibheme lensango ngoba nawo bebhema sibheme lesisinemfu ngoba nawo besibhema uphuze lokutshwala ngoba nawo bephuza thakatha ngoba nawo bethakatha phinga ngoba yonke into beyenza nawe uzokwenzisa yona and uNkulunkulu ngeke kuvikele ngoba oyihlo omkhulu bakhulu kuwe uyabakhonza. That's a practical problem. Lapha angisakhulumi ngokukholwa ngikhuluma ngento nje epractical eyayenze ukuthi uma ngabe nithi nihlabela laba abantu nihlupheke kuqhamuke lokhana kuqhumekela kudalwa ilokho ukuthi uthatha imimoya
nesesihogweni uzoyibiza uthi ayizohlala ekhaya lakho njoba ebesho umkhokheli ekseni noma ngabe lo muntu lo ubedlwengula ngoba wena uhambile wayomlanda wathi ungwakini uzofika la ehlale lakini edlwengule khona ngoba ulandwe nguwe uwena othena mkhulu uwena othena uzomenzela yonke into wena omhlabele inkomo wena omhlabele imbuzi wena omguqele ngakho ke uwena omenze waba inkosi yakho ngakho ke uzokurula uma ekurula uzokwenza into yakhe ekugcineni yophela yonke into yakho ekugcineni uyohlupheka uzufune ukuthatha intambo uyinqume ngoba yobe wenze lokhu abanendaba umuntu mayidakiwe uma umuntu efuna utshwala nje kuphela ayikho enye into nayo ufuna utshwala kuphela. That's a practical problem. Niyayizwa into ngisho ngikhuluma into epractically bonke abantu abayazi ukuthi injengoba ngisho ngaphandle kwalokho uma ngabe ufuya imimoya ngoba uthi le mimoya ingeyakini uzoyithatha uzoyifuya emzini wakho uyolanda umuntu uthi azoyingenisa le moya emzini wakho ngoba le moya lena kusuke kungena imimoya nje yonke imimoya akwazi ukuthi ingene ngisho le mimoya lena engama satanist nayo iyangena ihlangane nale moya ayivinjwe lutho ngoba ama satanist esaba umoya kaNkuluNkulu kuphela ngoba ama satanist kuphenduka yona le moya yakini ibe ngama satanist. Uma umuntu wakini wayithakathe ebulala umndeni wakini noma sefile uzoyibulala lo muntu uyisatanist engwakwaMpanza uzoba yisatanist emzini wami nguMpanza engwakwaMpanza ngoba vele saphila wayibulala abantu bakwaMpanza engwakwaMpanza noma sefile uzongibulala manje na ngibavumela uyena ogijima kuqala eye phambili ezothatha indawo laba behlehlele emuva engibulale engiqede engidifinish kwakhuluma ingilosi yathi ingilosi ngake ngabona kwenzeka isimanga usaxoxelwa ingilosi le ndaba ithi ingilosi umuntu wabulala umuzi waqeda umndeni othi nya kwasala inkosikazi nezingane ngazi noma ezimbili uma isisele lenkosikazi le ndoda yafa naye emva kwesikhathi uma isifile yaqala lenkosikazi manje na yaqala ukuphila ngoba le ndoda ibiqeda imndeni isifile uthi ke lo muntu wasezulwini yaqala lenkosikazi ukuphefumula ngenkathi le ndoda eqeda umndeni sifile yayisiqala lenkosikazi ukuhlala kahle uma isihleli kahle yayiseke manje na ke isiyofuna umuntu oyolanda umndeni ithi ke ingilosi nangampela lenkosikazi yahlaba enkulu inkomo yahamba yaya emathuneni omndeni iyolanda umndeni ngenkathi iyolanda umndeni yayiyolanda lo mthakathi lo owaqeda lo mndeni naye sefile uthi ke unkosazana wathi mayifika uthi wathi wajabula wafa wathi wangilanda wangibuyisa wawenza lo msebenzi namhlanje na ngakusasa lo nkosikazi wafa lena sasixoxela uhlaleleni uthi yayisikhululekile lenkosikazi sefile lo muntu esewuqedile umndeni kodwa uthe sefile lenkosikazi yayisiyolanda manje ithi yongenisa umndeni ngenkathi yongenisa umndeni yahamba yayomlanda lo mthakathi lapho khona kulo umndeni ngoba phela naye amathuna akhe lithuna lakhe liphakade emndenini
uthi wathi mayifika uthi waqala ngaye wahlaba namhlanje na ngakusasa wafa ebulawa ile ndoda le yambulala isiyafa bangizwa nabantu ngithena isizathu sokuthi singayihlanganisi Nomsamu esokuqala ngesokholwa kodwa esiyingozi kakhulu ilesi esibonwayo esiyingozi kakhulu ilesi esibonwayo ngoba lesi engikhuluma ngaso isona esiqeda abantu noma ngabe bangamaNazaretha noma abayiwo baphela ngisho ngathi namhlanje nabaphakamisa izandla akakho umuntu othi mina idlozi lami lingenzela izinto ezinhle angisho bonke abantu abangenisa amadlozi bayahlupheka kakhulu abanye bayaklinywa abanye banjani abanye abasebenzi baningi nalomfana nje bengihlala naye ethi usefuna ukuyibulala ethi ngisho ngahola 4000 rand kuthi kusangakusasa ubuphelile yiyo lamadlozi afakiwe okuthiwa ngoyihlo omkhulu usukela bonke abathakathi bakini usukela zonke iziphingi zakini usukela zonke idakwa zakini uzoyifaka endlini endiziyenela heziyenela nimzwile utheni umkhizi uthena zangela ku Fort Bantam u1400 zagcwala ziyu50 zangena ku Fort Bantam ziyu over 50 zingena nemthwalo ku Fort Bantam u400 nawe ke mawuzakhele iqhugwane uthi yolanda wonke yongena yonke kodwa uzobona ukuthi kuzokwenzekani angithi iyezwakala into engikhulumayo iyezwakala ngiyanikhohlisa no ngikhuluma ngento noma beningayazi kodwa mangiyichaza niyezwa ukuthi lento injalo ngoba niyayazi yenzeke kini